Usephi nawe. Nayi injabo, fuck off nawe. Fuck nawe. Olwakho ndolwandle fuck off wena. Imahala lento fuck off wena. Oh, nayi injabo uyakhuluma ngolwandle ngalona lwakho. Ubaba kabasebenzanga. Uma wakho nobaba kabasebenzanga, that's why ulapha. Oh, baba khona uma akabana lutho, that's why ulapho. Fuck off wena, fuck off. La uyaphi umsanga iphikile. Uyaphikana uthi umsanga hamba phezulu. Uyaphika. Ngithi utho uyaphikana. Hayi njalo ekhaya kusekho. Nasihluleki bo. Ngoba ihluleki ingakho uzobhujana namanzi. Ingakho uzobhujana nomhlabathi. Umhlabathi engawona wakho. Nayi njabo. Khulumela umhlabathi engawona wakho. Sola umsebenzi baba, sola umsebenzi. Uyake ihlabathi, useki. Kahlaba solwandle, useki. Oko futhi mothana. Hayi njabo. Bakhulumela ulwandle. Hayi njabo, efana. Amobheka uqalekile yini? Uqalekile noma ufuna mina? Woza la. Hey, Fogo. Thatha ividiyo yabo bafethu-ke nangu ubhuti wami ekade ethuka usisi lana sengimtholile siyabonga mfethu siyabonga bafethu manje abantu othi nangu ubhuti uzonichazela ukuthi kwenzakalani ukuze babe nengxabano nosisi uyena umuntu ozoyichazela cela ubachazele bhuti ukuthi kwenzakalani. Kusemibonani igama lami Sabelo Malo dala kwaMadrael. Siyasebenza la senza i-art mfethu siyabonga. Kuleli langa ngiyaqhamuka la kade ngisase kuya ngasesikolo. Ngiyabuya ngiqhamuka la ngibona usisi lo uyaqhamuka ukhahlela umsebenzi wethu. Mangithi ngisabuya umkhosi wabusisi sisambele angivukele ngolaka angithule asho yonke into ayithanda ukuthi ngithe umuntu wesifazana engiyenza ngaye ngabekela kanjani kodwa nje lapho cha kakhulu futhi ngashiya nesizwe kanjalo. Okay, nese mfethu siyaxolisa ngaloko kodwa naye usisi uke wakhuluma ey'nkundleni zokuxhumana wathi uzoza kuwena azoxolisa kodwa sekulindile-ke lokho sifuna ukumbona nathi-ke ukuthi uyeza yena azoxolisa. Yebo mfethu ngilindile ngimlinde ngamukela futhi. Okay. Ngithanda ukubonga kakhulu ne-support nenduduzo abantu abanginikeze yona bangiqinisile kakhulu. Alright, siyabonga bhuti. Ngikhohlwa ngalithuka la. Manje ngiyakuthola umoya wakho phansi. Kodwa ukho phezulu. Anginayo imali engikhokha ngizokamla muthi ngakho sisebenza kodwa ngiyayisebenzisa kakade mani. Ngibona nje bekuthuka laphana ku-social media ngaphezu ukhazini wami ngapha sizokhupha imali sikunikeze nothando bathi bafuna i-akhawunti yakho ku-social media. Sangakufika ungakhali ukale phela ngitshela uyaba mina ngikhuluma ngami edayisa esikoleni sasiphulise imali okudayisa esikoleni so kunenimali sasifike ngana ngikuxoxela umntwana phela sasifike endaweni engibole zami ezilenye ingane uma wayo wayishona zami wayisebenzana nakwagame noma be-right bakwabo thina sakhela ubhuti ekhaya baba be-rich bathe ngasona sikhule baba zimecebile esithanda njengasona ngoba sasikukudla kungena kuleya ndlu engakhokhela isikole fesi engasithengela ekuthanda kodwa wasiyo ukuthi baba wobani ezifoni uthola iseva bawuthi baba wakho sakhula kuleyo environment thina siyayazi ufanele emzini e-rich uthiwa umuntu ungakhuphelayo ungakhokhela amakhadboni mina ufike khona e-right ngemali emakhaya ibhajeti angokhaya ithanda yini so leyo nto ngifikile philomyam ungakhathazeki uyindoda indoda ayibi indoda ubantwana kumzukulu othi yena yena yinsizwa bathi akaphile kubo akasiyinsizwa ngokuthi ekhaya kwakhe uyindoda